Imibiko eshaqisayo ke laphana wengane zakwethu nge-stepfather esilale nomntwana ke laphana wengane zakwethu waze wamkhuleliswa. Ngibingelele kuzo zonke iy'ndawo la okufinyela khona lo mbukiso. Igama lami nguVusi Mavusana. Inkulu ke indaba ke laphana wengane zakwethu. Umsolwa ke laphana oyi-stepfather emntwaneni endaweni yaseSongwaba niduze naseMbombela wengane zakwethu ugcine eboshiwe ke laphana wengane zakwethu emva kokuthi adlengulwe umntwana azamkhulelise ke laphana wengane zakwethu. Kucelwa abesifazane ke laphana wengane zakwethu abaney'ngane zamantombazane ukuthi abayishiye emakhaya uma ngabe sebayogana ngoba bezijike ziphenduke abanakwabo emzini. Ngiyafisa ukuzwa uvo lwakho ngalolu daba. Ke sidibane laphana kwi-comment section yezwe uvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula. Uma umusha ngiyacetha wenze okulungile ugcine subscribe ugcine nebhele ukuze uzothola ama-notification njalo masiphosta i-video ngesi-channel siya. Njengoba mina ngifanga isandla sakho ngiyazenda umsebethukile bo wathi makhule mina ngabe ngingakula kanjena ngiyazenda